anginayo inkinga yepipi mina. Yeah. Elampi ipipi liyasebenza nilunqasha. Ayithatha ngisho kuba nqasha kwepipi mina. Into emakuze into ekusukela ebusuku kuze kuse. Limile. Anginalo uvalo mina. Yeah. Ya anginalo nje uvalo. Mina nje mawunenkinga yepipi namanje ngisasho indoda enenkinga yepipi. Ake ngibingelele mbuke lapha ekhaya. Igama ngumzothule ngwakashembe isibongo. Mafofuke njengedangabani isambane esamba ngosanga lala maqedo lala bafoza nokhotshe izikhudla othi mawuvimba ngala uthukusa ungale. Ngumkhovu oyiphayo. Ngomadakeni oyishasa ketela ngiyabingelela le Nethezeka TV ngwasilandela emakhasini ethu ngena lapha ku YouTube uthi Nethezeka TV, Facebook isikhona Nethezeka TV nalapha ku TikTok Nethezeka TV ngwasibhalela @kwahlala unethezeke@gmail.com ngena nje uthi kwahlala unethezeke@gmail.com yasibhalela usi-emailele usho ukuthi wena ufisa sifike lapho ngakini noma kube khona esizokhuluma noma kukhona inkinga obhekene nayo. Namhlanje sinodokotela uDr Jamas Shayibuya sizoshaya ke isibili ukuchaza indaba yalamakhombo awakhiphile kulenyanga ngoba nje ilokhu ihamba lenyanga siqalile ngicabanga ukuthi siqale ngomhla ka21. Siqale mhla ka20 Nhlanhla. Oh, ngomhla ka20 yebo. Siqale ngomhla ka20 indaba yalamakhombo akhona njengamanje akuye amakhombo okuvusa imizi yobaba nokuthi ke nawo umuntu esifazane uhlazeke ugezeke ngaphakathi kakhulukazi esinyeni ukwazi ukuma umuzi indoda ingaqalaqalazi ngenxa yeinkinga zasekamereni kumama. Dokotela ngicela ukuthi sicacise kakhulu indaba yalamakhombo nokucacisa ekuthenini ukuthi wena uze uthi ispecial siqale kanjani le special. Ngibingelele kubabukeli beNethezeka TV. Cha bafowethu ichazeni lesi special noma ngive ngiqhamuka nembiza yezinsizwa noma njoba ngithe nokuthiwa kade lalala 10 years lalala lingasavuki. Into engenze ngaqhamuka lento maningi amadoda aseqhamukile eqhamuka nganqanye ngangibonanga kuma TV amanye ngibone kuma TV ebuza kunayo into yokuvusa ipipi. Yebo into yokuvusa ipipi into engaziwa ngako kodwa bese ngiqhamuka into ejulile and enyantisana ezithusayo. No abantu kufanele bazi ukuthi umhlaba wonke uyagula. Amadoda wonke bafowethu ayagula. Nathi uqobo sesisinda ke mina sengisinda ngoba into ekhandwa yimi le ipipi bafowethu ipipi indoda nje amadoda amaningi anenkinga yepipi ipipi bafowethu liyinto ebucayi kakhulu yabona masufelwe ipipi ngisho ngane imali engana noma ufelwe ipipi injabulo ngeyizibe khona ekhaya ngisho manje abonje umuntu meshayiswe imoto umuntu manje ubheka ukuthi ipipi lakhe lisasebenzani avula iphona buthi ipipi lami lisasebenza yebo kunjalo nami into yokuqala ngiginqene emoto ngathi ukuthi ipipi lami liyasebenza khona insizwa yathi awu shembe ngafa ngena ngani ngengigagule ngegama kodwa nje bafethu into ebucayi kakhulu ipipi bafethu libucayi ingakho bafethu ngithe lesi special sami isiqale mhla ka20 February sophela mhla ka20 March ngathi ngigoqa yonke into ekuthiwa indoda kahle Nhlanhla ikhombo yale ekhaya yamadoda ethi lina 10 years lalala ngilivusa ngo6500 ngoba bayakwazi ukuyovusa amapipa abo ngo15000 eMen's Clinic yabo ngilivusa ngo6500 abantu ke bafethu ufanele babe neskill listening sokulalela abantu abe neskill sokulalela ngase ngiwagoqa wonke ngathi special ngizothatha yonke into ekuthiwa indoda ethi nenkinga yepipi kade lalala na 20 years ina 25 years ina 10 years lalala ngathi ngizokwenza ikhombo ngo2.5 le khombo ka6.5 le khombo ka6.5 ngase ngifaka imbize ezimbili ezukhiye eyingena kule yakhombo ka6.5 ngathi ake ngiyifake la lezi imbiza ngibona izokwenza iyenzeka no angiyithatha le khombo special ngiqoqa wonke amadoda usuka mhla ka20 February kuya kumhla ka20 March ngathi u2.5 omunye ungifonelwa ngibuza wathi awu iprice yenkomo ngathi anginalo ipepe elikhulu mina ngamblock ngiyablockana ke mina mawuzongitshela nje ukuthi awu phela inkomo le alona ipepe lami linenkinga angimina ngizwa nje lo mfazi wena ozwa nje lo mfazi mina ngisuke ngancingile mina kodwa ngikusiza ngothando futhi ngikusiza okay uthi uze wamblocka ngobani abo ngithi mebuza iprice
ngathi 2500 wathi awuphela iprice yenkomo le ngamanekiyeka kanti mina ngamanekiyeka anginayo inkinga yepipi mina elampipi liyasebenza nilunqasha ayithathe ngisho ngoba nqasha kwepipi mina into emakuze into ekusukela ebusuku kuze kuse limile anginalo uvalo mina anginalo nje uvalo mina nje mawunenkinga yepipi namanje ngisasho indoda enenkinga yepipi ubathi ngifaka imali ngithembe wena ngathi mina ungamanuyeke ami ungamanuyeke mina ungathatha ukuqolo kakho abantu awubasaba mawubuka mina ungibuka ungangisabi bese ukuthatha ngihlaza futhi ngiphendula noma kanjani mawungangihloniphi uzokukhombisa nami ungakuhloniphi nami ngeke ngihloniphi mawuzongitshela mina ngiyiqola ngakaze ngiyiqola ngeke ngize ngicetshiswe no 2500 wakho mangibaleka nawe no 2500 wakho labanye abantu ngizobasiza kanjani sengizophelela ukubaleka akukho la ngibaleka khona yabo nje ngolwesine ngegoli ngegoli ngolwesine ngihamba ngiyabuya kodwa kunabantu engizobaphathela ama-order shuthi ngaba ngiyimi egoli ngaba ngihambe ngede eThekwini ukuba mina ngiqola abantu ngibaleke mina nje indoda eserious ngikhuluma nomuntu oserious hayi nomuntu odelelayo nomuntu oserious mina onenkinga yenduku othi kade lalala nansi ikhombo nansi lezi imbiza lezi ikhombo yendoda ethi kade lalala lina 10 years lalala ile khombo le ewu2500 2500 ngoba kuyispecial kuyenzeka ukuthi mase sibuyele kwinama price yayo izobe u2.5 le bese kuba khona lenye iyethi kade lalala eya 6500 mawuthi inkomo hamba uyohlaba inkomo phela ngizwa kahle yazi abantu abaningi abazi ukuthi kunemthelela yezifo ezisuke segazini ezenza ukuthi lona ipipi lilale ngifuna ukuya lapho ekuthenini ukuthi kukhona abantu abangazi ekuthenini ukuthi imbiza isebenzani yona egazini ngoba phela egcineni kusuke kukhona amahlala khona asuke khona umuntu osuke ngawanakeli noma indlela adla ngayo ukudla nje kakhulukazi okudliwa njengamanje kudliwa into ezinamafutha kakhulu and abantu bayathosa abanye bayathi usawoti uright usawoti enye izinto ekwazi ukubulala imizwa yakho usawoti bese yabonje amapipe la kule khombo kusekhona into zokucleana eyivula amapipe eyivula imithambo ungawuthenga umvusankunzi uthenga odwa umvusankunzi ufike ungasebenzi ngoba khona la ungahambi khona amapipe ablockile ngeke izinto uzosebenza uthothi lo mvusankunzi bawubabaza ukuthi uyasebenza kodwa usavisile yabonye lo bhuti abatravel ama truck abahlala kanje abahlala kanje mhlawumbe bahlala 8 hours yibi impela abanye baba banenkinga mawuhlezi udriver nje uhlezi usemgaqweni ama-hour amaningi so ndela ukuthi ikhombe yakho clean and bese ngicacisa ukuthi ama delivery ngiyawenza kakhulukazi ngenza labantu abasuke bedrive ama truck ukuthi basuke eGoli beze eThekwini eThekwini abayazi indalo bazokho send location thumela udriver akulethele impahla yakho lokho sisikhuluma ku WhatsApp okunye nokunye mina ngisiza umuntu osuke efuna usizo ongalidinga usizo akaqhubeke nokungithuka kuma comment section inkinga yakhe leyo uyena wazi ukuthi ngithukelani bese ke kuzoba ikhombo yomhlume le isifo esiyingozi kakhulu lesi ngoba sikwenza ube namapipa amabili ubona umuntu enepipi ngemuva ezincane athi methu uthu yasula mhlambe kade ephuma endlini encane abone igazi athi abone kunentwana engathi kunentwana engathi insumpa la ngemuva umhlume lo amapiles nansi ikhombe yakhona enye yezinto edala ukuthi induku ingavuki umhlume ngoba abantu bayakhala kakhulukazi ngemhlumo abesifazane abesilisa ngifuna ukuya lapho abesifazane abesilisa bayakhala ngomhlumo kuyayithinta kakhulu induku ngaphambili kuyayiphazamisa nje kakhulu ngoba ukuthi iphazamisa imizwa kuyayivala imizwa ingakho kule khombo uthola ukuthi kunembiza ekuthiwa ubhejana imbiza ekuthiwa ubhejana evula imizwa nansi lembiza kule khombo kube khona imbiza ekuthiwa uphondo naye evuselela imizwa lezi imbiza ingakho ziba khona la kule khombo kube khona imbiza yamalumbu mawunenkinga yepipi kuvaleka imithambo nansi imbiza ezokusiza kuvaleka imithambo ihamba kanye nalembiza ekuthiwa uphondo le kuthiwa ubhejana
izovuselela imizwa bese ivusa ipipi ihamba nomtatela yebo nomvusa nkunzi. yebo ngizwa kahle ake sibuyele kule yomhlume umhlume siyazi ukuthi abanye uthola ukuthi ekhaya sekwaba ukhondolo abantu abaningi banomhlume bakhala ngomhlume ekhaya ngifuna ukuya lapha ekuthenini ukuthi imbiza yomhlumo eyomhlume wena umnika umuntu nje uphele enyawo umhlume nje sometime ngaleso sikhathi mhlawumbe eseyiqedile imbiza noma kwenzakalani uya ulapha ulandelele uma usukhondolo masikulapha umhlume so lapho umhlume usuqede yeah ngoba phela into edala umhlume nento ezodala uphinde ubuye umhlume ngoba awusikwa ngesikhathi usikwa kunemthambo esikekayo ngiyawuzuphila isikhathi eside sizokunikeza lesokunikeza yona uhamba ufike uyisebenzise lembiza izoqeda umhlume kodwa umhlume udalwa isinto simhlophe kakhulukazi nojeqo ongavuthiwe uflower imvamisa kizona izinto ezisuke idala umhlume lezo yeah and futhi uyayivala imizwa eyiqeda yeah kowesifazane nowesilisa lili bonke nje mawune inkinga yomhlume imizwa ngeke uzube nayo imizwa yakhe iyancikisela kakhulu ngisho indodo sokuhleli nayo uza abantu bethi hayi manje imoya abantu abadala imoya ehlala epipini yeah ngeke uzwe abantu abadala bazwe ukuhlela kwabantu bambo ohlala epipini bahlangana laphi lepipi lakho ipipi lakho imaligula liyagula bafowethu ligule linesiyezi abonye mangithi wonke amadoda yebo umhlaba wonke jikelele ipipi linesiyezi ayiki inendoda eshawa 1 bese ilalala utholezo livuka ekseni mhlawumbe lingavukwa yikona lapho umuntu wesifazana usalangazelele usalangazelele awungafanele mawushawa 1 manje liphinde livuke manje yeah livuke manje lime lithi mpo ngokhombisa ukuthi umbize ngokwazi ukuthi uyalangazelela kunamadoda othi ivuke ekseni ithi ingene emsebenzini ingene ebusuku ithi ifika ilala 2 hours igeze ihambe iyohamba iwokha kancane kubothi kunenkinga lo endlini yazi lo nenkinga yepipi umfazi ufuna ipipi lo uyabaleka lo ngoba induku yakhe ayisebenzi sondela ungibone okay kulungile ngifisa ukuthi sibathinte nabantu besifazane ngoba igcineni imbokodo naye iyaba khona inkinga ekutheneni ukuthi umuntu wesilisa akasamuzwa kahle umama hayi ngoba esuke ejolile inkinga nokudla esuke sekudla ngoba uke wathinta indaba yokudla esedlayo ukuthi nakho kuyenza ukuthi abantu besifazane nabo uthola ukuthi sebemanzi ngaphansi noma sekunephunganyana elikhona mhlawumbe lidalwa ezinye zezinto ezisuke zenza ngoba bayashesha nokucosha kakhulukazi naseyindlini ezincane awuthola ukuthi umuntu uye endlini yangasese uyayibona uthola ukuthi ibona into ku-sensitive okwabo yeah kwamele sifazane kulula kakhulu khona imbiza lapha ekhaya ihamba ne-side pocket yakhona ekuthiwa udriver yeah iyo mithi khweqe nowakuthiwa usabamba uzobamba nowakuthiwa njalo kuma period usuhlezi nje unenkinga yama period akho mhlambe futhi awusayina kahle ilembiza izofika ikusize and izokoma mina nazi iyo mithi khweqe and izohlala ihlangene ngisho ubaba sekhaya ikhadi uyalishiya kwena yeah ngaleke ukuthi nje kanjani ikhadi liyahlala usuku ushisa and usuku umnandi angeke akwazi ukuzwa omunye umuntu ngoba wena udla imbiza kaMtatela yeah imbiza lapha ekhaya ayi osisi ufanele bakwazi nje ukuthi cha mawusuke uphuza udriver ne-side pocket yakhona ayikuyosemnyango indoda uyoyizipha ongancane ivibrator mayiphezulu kwakhe ivibrator iculo hililila engoboni yashisa ngizwa kahle yeah Mtatela sike sakuthinta phambilini okokwelapha ekuthenini ukuthi uyinyanga uyelapha unesikhwama sokwelapha asikhulumi kakhulu ngezinto zokuphakamisa kuphela la kwaMtatela sikhuluma kakhulukazi njengomtatela ngokwelapha komanje mawuthi lapha imizwa uvula nemthambo evalekile kuwukwelapha lokho into esegazini komuntu kwesinye isikhathi kuba ubudedengu nje bokudla into otshelwayo ukuthi hayi ungakudli ukuthi wena masuya ngenhliziyo ukuthi hayi mina ngithanda ukudla kanje kuyinhliziyo yomuntu loye kanti uyayibulala yena uqobo uthola ukuthi usezolashwa kuze kuvuke imizwa ebuyele naye ekhaya kujatshule ekhaya ake singene lapho ke Mtatela ekuthenini ukuthi njengoba uthi uyilapha la ekhaya isikhwama sikhona esokwelapha
kukhona nezinto-ke ekhona ezokuphakamisa nemisebenzi yabantu ekwelapheni kwakho. Ngeke sikushiye lokho ngaphandle ngoba siyakubona nawe ekutheni ukuthi abantu abekha asebaqhamukile ekuthenini ukuthi hayi usiqole into ukuthi kanje asikakababoni. Ngingazi kuwena ngoba inamba yakho hlezi uyikhipha futhi ubuyile. Ngifuna ukuthi siye lapha ekutheni ukuthi isikhwama sakho ekwelapheni kwaso sihamba sigcinephi. Isikhwama sami ekwelapheni kwaso side kakhulu. Okungangokuba kuney'nduku engakuyikhiphi. Yeah. Imvamisa ke ngingikhonzoza kwethu laba esilapha nabo uthola ukuthi umuntu uyalapha kodwa abantu abangena esigodlweni, unayo imithi kodwa abantu abangena esigodlweni. Ngibasiza kakhulu labo bantu. Umuntu nje usuke efuna isibunge sokudonsa. Sikhona isibunge sokudonsa sokuthi abantu bangene esigodlweni. Bese kuba kulapha labantu abanezichitho bafuthu uthola ukuthi abasayithola imisebenzi abaqashwa. Abanye baphehlela amanzi amnyama bakwazi ukulapha amanzi amnyama kodwa uyafisa ukuyisiza yena. Kunalesi iswasho esigreen samanzi amnyama esihamba neswasho esiphingi. Sothi into yakhe ayisenzeki kodwa mengathola lesi iswasho izofika imsiza lento uzofika uthola umsebenzi. Bese kuzobe labantu ngisho umuntu oyiphanda othi yena uyaphanda uphanda noma engayiphi indlela mawuyiphanda sondela ungibone ngizokunikeza izinto zokudonsa zokuvula umsebenzi wakho osukuwenza usebenze nje futhi kahle ufana nabantu bonke ngendlela eright enelisekayo. Phinde futhi ubuye izikimi uxoxe nami usufuna okunye okungaphezulu eso bese sixoxela isigodlweni sesingasaxoxeli la kuleli ability esikulo. Okay, ngifuna ukuya la uthinte abantu kakhulukazi abahoza kwenu abalaphayo. Uthola ukuthi umuntu uyabona ukuthi uvaliwe. Uthola ukuthi bangena abantu baphinde kwathi nya. Uyayibona into kanjalo ezethu umuntu ngavalwa noma kukhona isithe esikhona noma umuntu mhlawumbe la igcekeni ongayifuni lo msebenzi engikwenzayo. Ngifuna ukuya lapha ekutheni ukuthi bona ubasiza kanjani, bafika kuwena ubageze ubavule noma wenza njani mase efuna into naye yokuthi ephakame edonse uyakwazi kumnika? Uyafika nje umuntu ovale umsebenzi wakuthatha usasebenzi sifike sikulungisele sikunikeza into yokusebenza uhambe uyosebenza bangene futhi abantu esigodlweni uphile kahle. Nabantu abafuna into yokuphakama bayithola sebenzela nje ngendlela ezihlukene ngoba izinto ezisuke zikhona izinto ezigawa lapha ekhaya futhi engingenalo uvalo ngazo. Kubezwe kabanye bebathi awu ngangifunda nawe ngaleso sikhathi manje asazani and futhi angikaze ngize ngidle nawe esikoleni and futhi angaze ngifike kwena ngizoboleka imali kuwe ngangiphathela imali yami manje ingabe ngathi mhlawumbe siyazana sake saba bangana asikaze saba bangana ungaba bosi ngangifunda nawe sengiyinyanga into mina umnyanga futhi ngazalwa nabi uyakithi manje angeke ngikwazi ukuveza ngoba nami ngangisafunda ngangingazilutho futhi ngabi into engiyithola sengikhulile manje engagcineke isijwayelana kabi. Fanele lokho usiqinise ingajwayelana kabi nokuthi futhi ungazi ngisonta nawe ungangijoyela kabi makubona usuyiphosa nami nemvu usuyiphoyisa onakho ngangifunda nawe ukungijwayela kabi ngibona lokho fanele sicacise bese kuzoba lemfumfuko esonta nani abangangijoyela kabi. Bonke abantu abasonta fanele namhlanje ngibuye ngivele but singajwayelani ngabi mawungaze esontweni ungaze esontweni musu ungijwayela kabi kuma comment engajwayelani ngabo bonke ama comment ngiyafunda ngabuka uma ngamquzula ngempama ngihlangana nayo. Imake ngifuna ukuthi siye lapho ngoba phela nathi sifundile nabantu lento engisho naba bafundile nathi abantu bayasibona bayahlonipha abantu endaweni omunye echaza kona lokuthi wayifunda nathi noma sesenze izinto saba namagalelo ezintweni ezithile kodwa bakhona basachaza leyo nkulumo inkulumo engaphili leyo ende kakhulu ngoba egcineni umbuzo uthi wawufunda naye wena ukuphi njengamanje. Ngifuna ukuthi sidlule kuleyo kumanje ngoba egcineni lo muntu ufunda nabangakhe abaphumelele ngendlela ezahlukahlukene kodwa na uma into eyodwa uthi ngangifunda naye. Asibazi siphumelele. Akwazi ngithi nginemizi mingaka ngakhile ngasekhaya. Ngihlala emzini wami ekhaya uyazi ukuthi akwazi ufike lapha mhlawumbe kuthiwa indlame engilela kuyona le umuzi wami ufikele emzini wami la ngisebenzela khona umuzi wami imoto zami ngunto zami kahle kodwa ngangichophi kodwa nje ngenzela ukuthi kuma comment engajwayelani ngabi ithi abonga for umqhalo wegolide labo uqhawe bake baphendule lapha kuma comment wathi hawu
siyaye kama DVD le ndoda ngangiwadayisa ngaleso sikhathi. Yebo. Abonye ngifaka umkhalo obizana ngani. Akawufake nakanawo ufaka umkhalo wempala. Ay kulungile. Ake singene ke kakhulukazi ke ekuthenini ukuthi le combo ihamba isikhathi esingakanani emva kalokho kunama date eswaziyo ukuthi alokho emile ekuthenini ukuthi uzoye eGoli uphinde eGoli mase ubamba indlela eya eCape Town. Angazi noma uzoqala eMpumalanga before ubamba indlela ebheke eCape Town. Ake siqale kodwa la ekuthenini ukuthi le combo ihamba isikhathi esingakanani abantu abafuna ukuzogeza futhi bona wenza kanjani laba kakhulukazi abamanzi amnyama sigxile kubona nalaba abazolashwa ukuthi ngoba kune special sokwelapha ngokwembiza bona umisa kanjani kubona ngoba usazophuma futhi uyemagcekeni abantu kule yabantu abasuke bezogeza amathunzi amnyama nezichitho nezinto zabe ivalekile bagezela esigodleni. Ilaba beyimbiza kuyaposa abantu abahlala kude bayaposelwa siyaposa siyaphathisa amatekisi siposa ngoPep nangoCourier Guy uPostnet siphathisa amatekisi kwaba kude kwabaphesheya overseas ukhona lekhunjana DHL ubusikolozelo walethe ungcono waseGoli kodwa nje amaCourier wonke ayikho impahla lengafiki khona bese ke kuzo abantu bamanzi amnyama lesi special ska 3.5 abantu abanamanzi amnyama abahlushwa yilwane isipoki isichitho kuyagezwa esigodlweni ufika usho into zokugeza futhi ugeze isichitho utshela ukuthi okay ukugeza nje lentuzana yokugeza yonke kubo 2.5 kodwa la abagezela amanzi amnyama nezipoki nokuthi balala nezilwane kubo 3.5 ugezela esigodleni akuposa lokho ufika wena uzogezela esigodleni akuthiwa usuka kude ufika wena uzogezela esigodleni ilokho nje bafowethu babukeli benethezeka TV elihloniphana ngoba nami ngiyanihlonipha futhi ngisazonihlonipha futhi ngisazonenzela iqiniso ama data eGoli ngizoqala eGoli bese ngiye eCape Town ngibuye ngophongolo itopic umuntu uzoshinda wakuyo kodwa ukusave inamba yami ngisave inamba yakho nami bone ngima status ukuthi sisobe sikuphi ngesishi indawo esisobe sikuyona sizoyisho ku status ayi ngoba mhlambe khona engikuncenayo nokubuza ke uthola ukuthi sekuyi ama date ke uthola ukuthi umuntu uyabuza uyakhona ukumphendula umtshela ukuthi hayi ngisendaweni ukuthi umuntu nje uzofuna abuza usingiphi kodwa ozobebone ku status uzobe yazi ngizobe ngiphi u23 24 25 26 27 28 eGoli 29 30 31 1 2 3 ngapha ePreditive naseMpumalanga and indawo sizobe sisebenzisa umfulo omkhulu ohambayo zonke lezi indawo senza umfulo omkhulu ohambayo abantu abazobe bezophakamisa abantu bamabhizinisi noba kuthiwa uphethe malini esandleni sokwenza into ozobuyifuna ufuna ukuphakama ufuna ukwenzani ufuna inhlanga zemali qala ku 10,000 siyaphezulu ufuna into ezophuma uyiphethe sizobe yonke into sobe siyithwebula ngaleso sikhathi siyithwebulise uhambe nayo siyenze futhi sinesikhathi esinesinek izobe lingekho isecurity zizofika ke iqhwaga njengabo laba bafana ngengibasho isiqhaga masifika abafethu sofika nje kahle nasifike silithole into esisobe sifuna sobe sizele kodwa ngicela abafethu abantu bahloniphane sicela hloniphaneni uNkulunkulu bafethu akahlale enhlizweni zenu uNkulunkulu asize bandla sinikhulekela umono ukuthi umona mawuphela abantu abasizakale kodwa abantu abanamabhizinisi abantu abanamathenda abantu abazisebenzayo amaphanta wonke bafethu izobe ikhona izinto ezobe zizonisiza la sobe sihamba khona mangithi ngizobe ngiseGoli ngolwesine lapha ekuqaleni ngizobe ngiyokwenza into engiyobe ngiyozenza bese abantu abadinga ukungibona umuntu ufaka ideposit atshela ukuthi ngizobe ngikuphi nendawo ngoba ngizobe ngisesilungwini okay sesiqoqa nje kukonke umsebenzi uyaqala ikhombo iqalile le kakhulukazi ye special amakhombo ahlukahlukene akhona we special nabantu abafuna ukuzogeza basondele kusayile special esiqale ngomhla ka20 siyophela ngomhla ka20 March mase singena la uhambeni uhambo liyaqala liqala umhla kabani uhambo kuyiphi inyanga liqala ngoMay lase Cape Town ngoJune
Okay. Tatela usogoqa nje ungathini kubabukeli emakhaya masukhipha imininingwane ukuthi utholakala kanjani. Namhlanje sise officeini lakho siyayibona imbiza siyabona kodwa uthe uzochaza egcineni kukhona okubekela esayidini ugcina ungakhulumanga ngakho ngoba siyakubona impela yini le Uqelaza ukulama lo. yeah Awukho umzuliselo ngaphansi kwe-hour. yebo La kusemnyango. Mawuyiqhude yonke indoda ethi mina ngiyiqhude. yeah Nanku uqelaza. Kusemnyango wona ukuspecial sika 200. yeah Siphela ngalela langa. mhla ka-20 Mhla ka-20 March. Ukuspecial sika 200. Indoda ethi ngiyashesha ukuchama. Ngithi ngilibeke namadoda ethi silibeka bathi ithi manje mama nawe uyashisa. Ileyo nto ke indoda nje yiqhudi yebo ngibona yebo nangu uqhaza mawufuna uhamba nomtatelo ku special se 1000 senkhohlo ukuchaza yeah umtatelo ku special se 1000 uqhaza ku special sika 200 yeah ibhoboza imbizo kumithisa uqabula umjovo eqabula umjovo nakuthi umuntu wakuyajova iku special se 1000 ilezo ipeshele ikhona bafowethu bese kuzoba ke ama love combo bafowethu abantu abathi ngothandweni kuyacizela umuntu amiyahlupha leyo nto seyikhanda akhona nje amadliso ngokuhlukahlukana kwakhona nento zakhona nje zokubamba umuntu wakho wesifazane ukuze ujabule kahle awukwazi ukujabula umuntu wesifazane engakuphethe kahle endlini amadoda amaningi ahlukumezekile ungabona wena engakwazi ukukhuluma ahlukumezekile uthandweni kodwa ke awasondela ngibone kulungile imininingwane ngoba sila office kukuphi nendawo izumasha igama lebhilidi ngicabanga ukuthi uField Street la ngazi ukuthi ngamagama esiZulu ugcine sekubani uField Street bathi uJoslovo oh yeah yeah la kuJoslovo ekhoneni la Joslovo no Victoria Embankment yeah kunebhala ngaphandle ingama lebhako nje ngiyabona mase ngase ubhekolwandle kodwa ke mawukuyona iyancane ngaphambili kune building ebhala uZumasha House uDiesel Cafe le buy laphansi oh yeah etimose Diesel Cafe nje la qala khona kune building ebhala uZumasha House ngena ngaphakathi ubuza umtatela bazobe bechazela use floor number 9 910 mawuphuma e15 thathu right yeah umnyango uqala mawuphuma e15 yonke iproduct itholakala la zonke imbizo ezesigodlweni ngizithatha ngizilethe la yeah mawufuna mina uzesigodlweni kodwa mawudinga iproduct yonke into esikhuluma ngayo manje itholakala la office efloor number 9 iyaposwa futhi kwabahlala kude ngiyaphathiswa kwabanye ila kutholakala khona iproduct la mina ngeke ungithole uzothola enye insizwa kaMkhonazi esebenza la siyabonga ayi kubonga mina imininingwane inamba bakuthola kanjani inamba yami yodwa vo 067 164 6507 067 164 6507 inamba engitholakala kuyona iya WhatsApp iyafoleleka kuyenzeka kwesinye isikhathi ithotha izobanjwa umuntu osebenzayo kodwa nangimina ima message konke nje kutholakala mina mekukhona into ombuza yona emxakayo ithatha ifone inikeze mina noma athi ifuna ngo WhatsApp mawufuna ngo WhatsApp uzothola ifoni ke idivert wonke abakholza kokhola kodwa yonke into osuyifuna uzoyithola la mawufuna ama direction uzothola i-direction ezothatha ikubeke la lebaningi kakhulu bafowethu nisixolela ama-message amayagcina sakwazi ukuphenduleka kodwa cane sibekezelele kakhulu Tatela siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho sinike sona kwiNethezeka TV siyabonga kakhulu nababukeli beNethezeka TV iqiniso abangenzela lona nami ngiphinde ngibenze iqiniso futhi ngiyohlala ngithembeke njalo kubona ngiyabonga kunjalo umbuke lapha ekhaya uDr Mtatela uDr Jama ebesikhuluma naye khona la kwiNethezeka TV ngicabanga ukuthi konke kube sobala kuvele kwacaca kwathi ba kwabasobala njengempahla yembuzi kulungileke kama ngumzothule ngwakashembe isibongo umafafuke njengetangabani sambane samba umgoli sangalala maqedo lala bafozane nokwathi isikhundla khundla uthi mawuvimba ngala uthukusu ngale umkhovu oyiphayo kumadakeni oyishasa nketela ayiphindi bonane nangokuzayo yiba